Ngisithathile isinqumo. Ngisithathile isinqumo ke. Ngisithathile isinqumo. Ngisithathile isinqumo. Nosipho. Isinqumo sani leso? Nosipho, ngisithathile isinqumo Nosipho. Nosipho, ngisithathile isinqumo. Ngisithathile isinqumo Nosipho. Isinqumo sani leso usithathile? Lesinqumo ngisithathile asizoba sihle futhi kodwa isinqumo sona asizoba sihle kubani? Nosipho, ngisithathile isinqumo. Phela ima phela ngichazela isinqumo sani leso sithathile. Nosipho, sengicabangeka ngisithathile isinqumo Nosipho. Hayi ima. Mina ngikuzwa ngempela ukuthi isinqumo sani leso sithathile. Nosipho, sengicabange kahle Nosipho. Ngisithathile isinqumo Nosipho. Mama makuthiwa uyangichazela mhlawumbe ngabe ngi-understand. Esani. Nosipho isinqumo ngisithathile. Ngisithathile isinqumo. Ngisithathile isinqumo. Nosipho, ngisithathile isinqumo and sengicabange kahle. Ngisithathile isinqumo. Yabona usuzongicika ngempela manje njengoba ungangitshela ukuthi isinqumo sani leso sithathile. Ngisithathile and asizoba sihle. Nosipho, papa bafowethu Nosipho, ngisithathile mina isinqumo. Usungensilima wena uyayibuzisa nami uyadlala ngithi uyazi ukuthi uma sine ule empakeni umhlinzi usemsebenzini. Ulema, uleka mashu manje mina uthi ngibathathe ngempela. Ngicela ubafonele batshele ngiyabadinga ngoba ngisithathile isinqumo. And isinqumo ngisithathile asizoba sihle ngiyacela. Ngicela ubatshele ubafonele batshele ngisithathile isinqumo. Ayi uMasineka. Ngisithathile isinqumo mina. Ngisithathile isinqumo. Ngisithathile isinqumo mina. Ya bhuti unjani? Ngiyaphila wena. Ngiyaphila nami. Mfethu yazi ngixaka uMagic lana uthi uthatha isinqumo. Uthe usacela uphuthume la ekhaya ungakwazi. Nosipho ngithi uyazi nawe mfethu ukuthi ukusuka la empangeni ngize ngapha emaphepheteni kuzongithatha 3 hours. Ngiyakuzwa bhuti kodwa njengamanje mina angikwazi ukukhontrola lesimo engibhekene naso la ekhaya. Ngiyacela, ngiyacela ngicela uphuthume bandla. Okay mfethu. Ngizozama ukuthi ngiqashe imoto ngize ngalapho kodwa uyazi sengizohlukana nemali engango 2000. Okay, ngiyabonga bhuti. Athi ngizama ukufanele umhlikizi. Ngisithathile isinqumo. Nosipho, unjani? Kasho wathi nje ningangifoneli uma ngisemsebenzini. Unless kuyi-emergency. Ya bhutiza mfethu kuyaphuthuma. uMagic. Wenzeni uMagic? Bhutiza uMagic ubhizi lana uthi uthatha isinqumo. Angimazi nokuthi isinqumo sani leso usithathile. Okubuhlungu ukuthi uthi leso sinqumo kungenzeka singasiphathi kahle. Uma kwenza bandla ngiyakucela ngicela uphuthume. Okay, ngiyeza manje. Boss. Yamhliza ngikusiza. Boss, ngicela uphuthume ekhaya isimo sibi. Kuthiwa uMagic uthatha isinqumo, manje angazi ukuthi isinqumo sani. Hayi-ke, cha, Hlekiza, akukwazi. Lo msebenzi lo ngufuna uqediwe. So uhlale phansi uqhubeke usebenze. Awu boss, ngiyasho nje ukuthi is emergency. Lalela lana-ke ke Mhlikiza, angizoncingana nawe. Umsebenzi lo. If ukuthi ufuna ukuhamba, hamba. And also know that u-fired, xoshiwe la ekhaya. Indaba yakho asisayingeni. Hayi full safe phela ngeke ngiyeke umndeni ngenxa yomsebenzi nje. Wemhlikizi wena. Bafo kwenze njani uphume Magic? Nathi asazi ndoda, silinde uMasineka, sozwa kahle mase kufika uMasineka. Hey, ngoba kwenze njani nikhulumeni? uMagic njena. Wenzeni Magic? Ukade ngibelesele la mina bengisele naye yedwa ngithi mina nikho. Ubhizi uthi uthatha isinqumo yena usithathile isinqumo washo ukuthi isinqumo sani futhi uthena nje leso sinqumo singeke size sibe sihle kumina nani. Hey ngeke uthe umaphi sekuyana Samsekile Ubheka la ngathi usendlini. Samsozwa ngayo uthi uthwani. Magic. Bafowethu. Khuluma kwenzani sasiphuthume sesifikile. Niphuthume. Magic wena nje othe ngibatshela baphuthume. Sesifikile phela manje. Mina ngithe baphuthume. Magic ngicela uyokudlala. Oh, ngithatha isinqumo bafowethu. Isiphi leso sinqumo? Ngisithathile isinqumo bafowethu. Yeah. Mhlikizi. Ngisithathile isinqumo. Isinqumo sani? Masineka. Yeah. Ngisithathile isinqumo. Isiphi leso sinqumo? Le mama. Yeah. Ngisithathile isinqumo. Isiphi leso sinqumo? Nosipho. Ngisithathile isinqumo. Esa. Sifuna ukwazi ukuthi isinqumo sani leso sithathile. Ngeke ngifonele abantu bayephuma le kompangeni. Bambe 3 hours bezofikela isinqumo ongasazi nawe uthi esani. Hey, khuluma mfethu. Bafowethu. Ngisithathile isinqumo. Lesinqumo engisithathile ngicela bafowethu ukuthi siyosixoxa kahle endlini. Ngibone isiphi isinqumo engisithathile. Asadinga Asafuni ngisho ukuya endlini ke manje. Sidinga la leso sinqumo sisithathile. Khuluma. Bafowethu. Ngisithathile isinqumo. Magic, khuluma. Uzokhuluma. Bafowethu isinqumo ngisithathile. Yeah. Isinqumo ngisithathile bafowethu sokuthi ngiyanithanda bafowethu. Hawu. Ngiyanithanda, ngiyanithanda bafowethu. Oh, sengaze ngixoshwe emsebenzini ngixoshwe ukuthi uzongitshela leyo nto. Nami ngisuka le mpange ngiqashe imoto ngo-2000. Uzongitshela ukuthi angithanda. Nami mfethu ngisuka kaMashu ehostel ngaze ngashiya intombi yami engiyithandayo. Uzongitshela ukuthi uyangithanda wena. Ngihlala nawe la ekhaya. Uhlezi ungitshela ukuthi uyangithanda. Uzongitshela manje sengimoshe airtime yami ngafuna abantu besuka le kude uzongitshela lo dodo ongitshela wona. Awona ganga. Awudlala ngathi Bafowethu, umuntu lo. Ngiyaxolisa kodwa kona ngiyanithanda. Sanibona, sanibona, sanibona. Siyabonga ukuthi ubuke le video. Sicela ushare, usubscribe nabangani bakho. Mawukuthi uyaqala ukungena kule channel siyacela niqhubeke nenze njalo bafethu. Ni like, ni share, ni subscribe. Asibonge TV.